sizwe ukuthi uthini Tepores. Yebo, ake ngithi nje emagameni amabili amathathu lezimbongi nembongikazi ubuciko obuhlangene uMr Vibe uSiphatha DJ afternoon drive 3 to 6 asihlanu. Noma kanjani asihlanu. Dala udukile. Yazi wavela waduka last week and uMr Vibe uzoduka naduka nonke. Yabona into ukuduka la yazi mfethu kodwa ngose siphethe idukes. Siphethe idukes. Yazi kwenzakalani uMr Vibe kumele abuye. Makumele abuye esuke eze ngapha eThekwini. Ngiyamfonela Mr Vibe ukuphi athi Mr Vibe hey angisayiboni direction ezeThekwini. Kuphela i-airtime. Kuphela i-airtime ngimlayela akasathi mayethi uzama lento kuthiwa Google Maps ngapha Google Map yabona Google Maps athi uyayizama ivele ithi lapha kwamanguza vele it does not exist. Manguza hayi bethu ake sibuyele emsebenzini no sibonga kakhulu kwimbongikazi yethu uXoli sihayile last week kade sino baba uSipho Mdumbe ekade ekhuluma ukuthi uma ngabe uyimbongi noma uyimbongikazi yini kumele uyilandele ukuze ukwazi ukuhaya nokwazi ukubhala ngoba manje into eyenzakalayo onke umuntu useyimbongi nami sengavele ngithi ngiyabhala uyayibona into leyo mtetheleni uMr Vibe enze into yakhe mtetheleni uMr Vibe abe yiphoyisa mtetheleni uMr ngayishaya yabo wonke umuntu manje so sizama ukuthi sibuyise lento lena isithunzi senkondlo sizama ukuthi sisibuyise ngalendlela lokuthi kune session ezobiqala kusasa ePinetown eNgoje mahala nosisi loqeda khaya nje nizomthola khona mina